In the Bankulu. Baba ngiyaphila. Siyaphila njani? Khona skip nendawo la. Sisekhena. Ngikhuluma nomkonje baba la. Khuluma nomkhathini wakakhoza ezendaselunde mabese. Yashona phi imali? Yashona phi imali? Imali. Yebo khosi. Yebo ngicela ukubuza. Ngiphethe imbali la. Ya. Nje kuthiwa ngithatha imbali nobhoko futhi kuthiwa ngiphatha ubhoko. Umluphi ubhoko? Bazolihleka ubhoko lami abantu. Induku bazothi induku. Okay. Iyokwenza lento ngiziphethe nje angazi ngiziphatheleni uyibekelwani imbali ubhoko lokwenzani kuyoshaya abantu ngantentabeni Ashaye abantu abantu okwafundisa baba bamkhulu ufike ushembe amadoda kuleli izwe bephatha into imbobo lezo benazo eziphatha amayemgane wayesethi ubaba mkhulu bantu abamlezi imbobo angisekuba-ke ngazo futhi angisekuyicija ngoba besiyicija sigwaza ngazo phela umuntu umawulwa nabo kuyo umphebeze ngobhoko uma eseseduze bantu ubaba mkhulu-ke ningayiyeki imbobo kodwa angisekuyicija seniyozenza ibe ishane lapha phambili niyodondolozela ngazo uma ngabe nemhlangano noma nentabeni ngoba abanikazi bazo abambelelekile umgogodla wamakhehla asendulo azizalayo ngoba indoda kahle kahle bengahambi ngaphethe lutho esicini noma uphuma ekhaya indoda ubungaphuma ungaphethe lutho esandleni indoda ihlezi iphethe induku kodwa-ke la ngoba kushaya umuntu eyokukholwa futhi siyayisebenzisa uma siyongenisa umhlangano umdede njengoba ethi ushembe siyiphathe sikholela ukuthi izwi likashembeke liyiqiniso bathi banamathela kithi badondolozela ngathi ezamaqegu akuzona ezethu hayi lisenethile baba imbali-ke yona siyiphatha phe kwentaba imbali njengoba athi ushembe siphatha imbali iwusi ifana nempepho yasezulwini umuntu nomuntu unembali yakhe afika ayibeke esitobhini sokuqala atshele uNkulunkulu ukuthi akangene naye ezentaba aze afike esitobhini sesithathu umthandazo omunye cela nje uNkulunkulu ungena nami noma sesehla uma sesiqedile abashumayeli lezi imbali bayiqoqa beyishishe zishiswe bese ziba usi oluya uNkulunkulu umuntu nomuntu ukusha kwembali yakhe khona ukukhombayo ukuthi ebekhona engxenye umhlangano ngoba intuthu ungayibona iphuma iningi njengoba siyihogela nje uphila ungayibona iphuma iningi uNkulunkulu uyakwazi ukuyihlukanisa ukuthi le mpepho iqhamuka usibanibani le mpepho iqhamuka usibanibani imbali lena iyimpepho yabantu bakini sokubaxhumanisa noNkulunkulu njengoba sesehla nje umhlangano mawehla uphinde uyishise suke sesibabikele ukuthi sesehla-ke sehlelaphi emzini engcwele ehleli sesifuna isibusiso sonyaka okusho ukuthi lento ilink nokuthi imisebenzi ayenziwe emakhaya kusho impepho ishiswe ezulwini kuphela makumhlangano omkhulu ingakho singayenzi imisebenzi ngoba nabo basuke bengekho bala emhlanganweni okholwayo ongakhona abantu bakubo bala kusokukhona khona ushembe ngomhlangano kusho kodwa siyabashisela impepho noma semhlanganweni ingake ethi ushembe emakhaya singayenza imisebenzi ngoba basuke hayi cha hayi emkhathini imali eyiphika-ke yona-ke yebo mfundisi ngicela ukubuza imbali siyibekelane entabeni oqala mthembu isizathu sokubeka imbali entabeni iy'teshi zoba zintathu nje isiteshi nesiteshi sinengilosi elinde ukubhala amagama ethu sisuke sibhala amagama ethu-ke isiteshi nesiteshi uma sibeka imbali khona hayi lisenethini shuthi umuntu uloba igama lakhe ngembali kunjalo nje umuntu uloba igama lakhe baba mfundisi wenkosi kule futhi ukuthi imbali yamakha emvelo ukhumbule ukuthi uma kudlula umuntu sifundisiwe kuleli bandla ukuthi mase sihambile kufanele sihambe thina siyokwenzela inkonzo yembali okusho ukuthi-ke imbali iyinto esixhumanisayo kakhulu noNkulunkulu njengoba siyilapha ukhumbule futhi ukuthi nasesitwini sabantu kunento ekuthiwa impepho iyimbali nalapha-ke khaya njengoba sibeka le mbali sibeka impepho yasezulwini ezoshiswa uma sesesehla lapha ithatha yonke lento ade siyikhuluma ngoba njengoba sisuke sibeke engilozini suke sithandaza sikhuluma bese iyasha-ke le mpepho ibheke phezulu ezulwini impepho-ke le yasezulwini esiyiphethe manje uma ubeka imbali uthini kumele uthini uma ubeka imbali vele uyibeke uhambe noma khona umthandazo specific okumele kakhulu suke sikubika sibika ukuthi silapha entabeni sicela ukwenyuka njengoba desho ukuthi sifike ey'teshini ekuney'ngilosi nawe ucele esangweni lokungena uNkulunkulu akukhumbule akuphe lokho okucelayo ngiyabonga mfundisi In the Bankulu.